njengoba senimbona nje uyena ke lo sizomdedela akhulume socela ukuthi nizame ukumlalela nilalela into njengoba injalo thina sizobeka egcineni umbono wethu ukuthi uthini angithi sasithe sifuna yena usefikile sathi futhi asifuni imihlangano yasema-boardroom umeleze la ezokhuluma nabantu ingakho ke la okwenu ngizocela nimlalele mayiseqedile sizobe sesusho thina umbono wethu ekugcineni sezwana oza-ke China chachu ya kuzokhuluma yena emva kwakhe mase kukhuluma usisi umnikazi wesaloni lo thatha qhawe. Hey. We don't hire any foreigners for the shops. I'm the landlord of this property. And we don't hire any foreigners for the shops. Okay, so that we do have lease agreement with all the tenants. Thank you. Amandla uthi ababarentisi abantu abangama-foreigner la kulesi store unayo i-lease agreement nansa iphethe isivumelwane phakathi kwakhe nosisi ukuthi ngempela so ke upresident uMancinza usemtshelile usisi ukuthi while sesiyibonile i-lease agreement iyona nto kufuneke ke each and everyone oyi-tenant akunikele liphepha leli uligcwalise libe ne-account number yakho wena oqashayo mase line-account number yakho uproduce i-proof of address wena la uhlala khona uphinde uproduce i-ID yala eSouth Africa bese kuba i-account abazodidektha kuyimali every month ukuze si-avoide le yokuthi kube khona abantu enirenta kubo nabo berenta inikazi amabhilidi so nje basesimbizile wafika uthi kuzolungisa lokhu ake nishayeleni izandla njengamanje sizodedela usisi ngoba uyatrenda njengamanje enkundleni zokuxhumana njengoba etrenda fanele-ke siyilungisele yokuthi igama lakhe lingonakali kungabi ngathi kukhona okunye okuronga kwenzayo kodwa njengoba esho uMancinza ukuthi-ke basazokwenza uphenyo noma sokwenza uphenyo suyilakho ukuthi akukhona okungale njengamanje ngicela ukudedela yena ebese ngidedela uMancinza akhulume then uma niza la bafowethu nina bafowethu belakho nani bafowethu aba-keyboard lamasaloni anizukumphazamisa la uma enenkinga uzoza kithi esho ukuthi no kunenkinga uma senenkinga phakathi kwakhe nosisi uzoza kithi esho ukuthi khona inkinga nabasebenzi abasebenza kule saloni uma kukhona okungahambi kahle fanele babuye bezosho nathi ukuthi no nakho kungahambi kahle ngiyabonga ngicela ukudedela usisi ebese ngidedela uMancinza upresident welakho bese yavala siyabonga. Sanibonani njani igama lami nguLonde yakwashanje abangazi kahle bangazi ngomaduma ukuthi kunento eningi ezenzekile so kulento ezenzekile ziyangi-affect ekuthenini abantu abaningi bangazi e-cosmetic tech ngisebenzela umuntu ngize ngifike e-beauty ngiyoyirentela imali yami eseceleni until ngibeke imali mina until ngize ngifike kule stage engikusona. I have one salon, I don't have two, I don't have three. And ngiyimele and ngine-right ukuthi ngisho yonke into ngoba ngiyazi ukuthi ngiyayi-support entweni engizenzayo. Ngisuke ekhaya ngithola ama-calls amaningi about everything eyenzekile. Unfortunately angiyena umuntu odume kambi kumuntu owaziwa ngowenza ikhanda and anything engiyaziyo. And anginenkinga nabantu angisabi lutho and lento engiyikhulumayo uma ukuthi khona i-understand ngendlela yakhe it's fine. Nami ngikhulumela iside lami ezikushanje njengoba ngumaduma kude ngiqashe staff samaZulu. I don't have a foreigner inside this salon. This is a Lavender Park hair studio. I don't have anyone. And ngaphezulu lamaZulu la asebenzela mina wonke alikho kusebenzela omunye umuntu and i-reason ukuthi ngibe nesalon eyodwa ngoba ibhizinisi linzima alikho lula kunzima ukuba sebhizinisini and the more ungekho the more uthola ama-complaints ema-clientini ukuthi what happened or kwenzakalani esaloni mina ngike ngahamba u-1 week ngingekho ngise-Cape Town
and ngiyazi ama-client ami befika la esho ukuthi eyi uma ungekho kuye kube nzima kancane kungcono uma ukhona akukho lula ukushiya ibhizinisi ushiye omunye umuntu akumanejele even imali yakhe ayicorrespond ayibhalansi when you are calculating everything ofuna ukuyenza akwenzeki ngendlela because kusamele ngithenge istock la imali engiyenza la le mali le ngimtsheleyo 11,800 engurenta la mina le mali le kumele ngiholela abasebenzi ngiphinde futhi ngithenge istock iStark and Lovely yodwa yu-600 oyaziyo hairdress injalo nje so the more mina ngenza imali la the more ngihlele ngila ingoba ngizela ipoverty nokuxakeka kwami okuseceleni yabo nje ngisuke ekhaya ngiyazazi ukuthi ngizelene eThekwini and ngizele eThekwini ngizowenza lento engiyifunayo empilweni yami anginazi into eningi empilweni ngisayine saluni kuphela so yonke lama comment engiwathola guys ngiwanayo kwamanje angakobisa isimene ukuthi ngiwanayo but kodwa konke enikushilo noku right noku wrong ngiyabonga anginankinga nawo konke akekho umuntu engizomzola akekho engizomdinela noma une right yokukhuluma ngendlela yakhe ayifunayo so ngiyabonga kona konke anginankinga guys bengifuna ukuprove anything ukuthi yonke into ihamba kahle manifuna amaphepha ngingawathola everything ngiyabonga kona konke Amandla kancane nje bengicela ukudedela undaba ezetha khona ufisa ukubeka ebese sidedela umancenza so bese siqedile la okwamanje then siya ke endaweni elandelayo nizolandela thina ukuthi siya kuphi siyabonga amandla uyasebenza mancinza uyasebenza ayasebenza la koba mfowethu iyasebenza and futhi ongaboni ukuthi la kho yasebenza uzoba senkingeni ngicela ukugcizelela lokhu abasebenza emasaluni athi ngoba nilandi ninamasaluni ngabanikazi bamasaluni ninabantu abanisebenzelayo musani ukudlala ngengane zabantu ikhona ilakho manje abasebenza emasaluni ngicela bazothatha membership bethatha membership yelakho ukuze sizokwazi ukubalwela mina ngamasaluni awu2 mina ngiyazi into engishoyo engikhuluma ngayo ukuthi abantu bamasaluni badlala ngengane zabantu bagcina sebeshaywa yini zingane nxa abakuzana ngenxa abayikhokheli yabo ingane esebenza emasaluni ngicela zijoyine ilakho zizokwazi ukuthi zihambise izikhalazo zazo kwilakho because uma singanayo membership ngeke ilakho ikwazi ukubasiza abanikazi bamasaluni ngicela bejoyine ilakho ukuze bezokwazi ukuletha izikhalazo zabo kuphi kwilakho bafethi lokho nje bafuna ukugcizelela khona ikhona i-membership ikhona u-membership kwi-committee la ekhaya sinonobhala sino-treasurer sizoxhumanisana nawo ukuze nijoyine ilakho and xa unobhala esondele cela unobhala no-treasurer basendweni okuyibona nizoxhumana nabo i-membership bafethu asigijimisa kakhulu i-membership ngoba kugcineni abantu belakho basuka umancinza usuka kude